ngisabaza Nkosi yesabatha Alright, lesigubhu engishaya manje ngishala isihlabelelo simenyiwe thina sonke inkosi isabatha. Isigubhu saso-ke shawa kanje. Isigaba sokuqala leso salesihlabelelo. Isigaba sesibili sokushaya isigubhu salesihlabelelo ngizosa naso khona maduze. Ngiyabonga kakhulu. Ngicela ningijoyinele ku-YouTube. Ngicela nijoyine ku-YouTube. Niphinde futhi ni-subscribe. Ukujoyina nokusubscribe akufani. Uma ujoyina ku-YouTube ilapho usuke uyibophezela khona ukuthi Thobani mfoka ngubo njalo ngenyanga zokudonethela mina ngo-R10. If ungazokho kwenziwa kanjani ungangibhalela ku-TikTok ngichazele ukuthi lokho uzokwenza kanjani. Lapho sengiphinde ningilahlele namavidiyo ami lapha ku-YouTube naku-TikTok, nala ku-TikTok futhi ngiyacela ningisubscribele niphinde futhi ningifollowe nami nginifollowa back. Ngiyabonga kakhulu. Ufuna comment noma khona ufisa ukwazi ngomgidi ngizocela ungibhalele ku-TikTok. Ngiyazi into ongicela ukuthi ngikwenzele yona ngizokwenzela, kodwa futhi mengingazi ngeke ngize ngidlise ushevu, ngeke ngidlale ngawo, ngeke ngifake ehlathini ngizokutshela ukuthi angazi. Engikwaziyo ngizokusiza, engingakwazi ngizokutshela ukuthi angikwazi, nami ngiyobuza kwabadala. Ngiyacela nabo futhi abanolwazi nabo babhale silekelelane sikhulise umsebenzi wongazi bezulu uNkulunkulu wethu. Ngiyabonga kakhulu.